igama lami kuze kuthiwe nguNtomzandile. Uma wami wazala kakhulu abafana baze baba u6 engawathola amantombazana. Emva kwabafana wasethola amantombazana uSibongile, wathola uNomthandazo, wathola uThokozani, wabesethola mina igama lami kwase kuthiwa nguNtomzandile. Ngikhulele endaweni yaseMawoti ngenhlanhla. Abazali bami umama wayumlimi ethanda kakhulu ukulima edayisa leko Red Hill. Ubaba wami eyiphoyisa. Okuhle sikhule phansi komndeni umaziwe uNkulunkulu, futhi sakhuliswa njengemfundiso ezinhle ngoba ugogo wami uMacibane nomkhulu wami uMajola uJP kwakwa abebandla laseWeseli, futhi beyabantu abamazi kakhulu uNkulunkulu. Owayengumeya waseThekwini ukusuka ngonyaka u2016 kuya ku2018, waba ngusihlalo weANC kwisifunda iTheku uZandile Gumede. Uvakashelwe ithimba emzini wakhe oseMawoti eThekwini njengoba kuyisikhathi samaholidi besemakhaya abo, ngenhloso yokwazi kabanzi ngempilo yakhe kusukela ekukhuleni kwakhe, izikole afunda kuzona, umndeni wakhe, izinselelo aseke abhekana nazo empilweni. uGumede ephambilini uke waba sesikhundleni ezahlukene ezithinta izinhlangano zomphakathi nokuyizona ezagcina zimenze waba ngumgcini mafa weANC eThekwini. Kuleso sikhundla wahlala amahlandla amathathu. Kulezi ikhundla uGumede usebenze noSengundunankulu uSihle Zikalala kanye noBhekicele osengungqongqoshe wamaphoyisa. Uthi kuzona zonke lezi sikhundla kusukela esaneyikhundla kwizinhlangano zomphakathi usebenzile, kodwa esenomndeni wakhe wakaGumede, nathi lokho kakumphazamisanga ekutheni ayeke ipolitiki, kodwa futhi wayeqinisekisa ukuthi nomndeni wakhe uza phambili ukuze kuzoba nekhaya elinokuthula. Uma wami uye owa-instila kakhulu iculture yokuthi kumele mengabe senza izinto sizenze ngokuhlanganyela. Mangabe sesiphumelele sithi sisonke siphumelelile, masihlulekile sithi sonke sihlulekile. Kanjani na? Ngasikhathi etshala emasimini ehamba eyodayisa ko Red Hill, wayishiya ethe ufuna ukubuya kuclean endlini. Sibaningi ke ekhaya njoba sagcina so13. So mayibuya ifika kungenziwa umsebenzi, wawuthi mawuthi uyaceba uthi hayi usibani bana akafuna ukwenza ukuthi kodwa mina ngenza ukuthi ayithulele nje asibuke. Aphiye ngokuthi nje usazi lakho lompetshisi likhona, siqoqela endlini, faka usazi lompetshisi ngoba kufanele sisebenze sonke, ufuna kubuya kukhona ukudla, ufuna ukubuya kuclean. Lokho ngingasho ngokukhulu kuyiqhenya ukuthi kwangenza ngaba umuntu engiyena ngoba namanje kusakhona enhlizweni yami ukuthi uma ngenza izinto fanele ngizenze ngokubambisana nabantu. Uma kuukuthi sesiphumelele sithi siphumelele sonke ngoba umuntu owenza izinto ngayijwana, lokho kwenza ukuthi umntwana wakho momkhulise kanjalo akhule encishana futhi engazi ukuthi umuntu ngabantu. Ispirit sobuntu ke namanje nifike kahle njengoba nje kumhla ka24 ukube nifike sekudeliviwe ezinye izinto ekade ngicela lapha nalapha ya. Ngicelela umakhelwane bami njengoba ngihlala endaweni ethe ukuba phansi, engikwazi ukuthi mangabe ngidla uChristmas nabo makhelwane bami abadle bajabule nabo. Ngiyakwenza lokho ngoba leso spirit ngisinikezwe uyena uMamkhwanazi ukuthi okuncane onako futhi ukuhlephulelane nabantu ophila nabo ukuze nabo bajabule, bangabukeli kuwena wena ujabulile bona bengajabulile. Imfundo kweyame phansi ngiyifunde la eMawoti number 1. Uprincipal ngaso sikhathi kwakuse ubaba uShangasi wayishaya kakhulu. Ngihambeke la eMawoti emveni kokuhamba kukagogo uMacibane, ngathathwa ubaba wami omdala ubaba uKelby uMajola ngayohlala eHammersdale. Ngiqale ngokuhlala eJoshdale, ngase ngihlala eHammersdale 2, ngafunda okhosini. Ngasikhathi ngifunda okhosini ubaba wami wanginakekela kakhulu noma umdala wami uMambongwa. Emveni kwalokho ngase ngiyabuya sengizofunda futhi ngiqhubeke
eMlazi ngoba kwakukhona umuzi wasekhaya eMlazi. Ngafunda esikoleni ekuthiwa iseNdongeni, ngaphinde futhi ngafunda eZwelibanzi. Sikhona futhi isikhathi la ngifunde khona eJL Dube, lapho ngase ngenza thina ngoba safunda kuso standard, ngangenza standard 9. Uzozibuza ke Tebogo ukuthi kungani ngangixhuma kanjena na. Ngiye ngibuka ukuthi kwasengene wona umkhubo wezepolitiki kumina ngoba kwakuthi noma kusesikoleni ngangiyena umuntu okhuluma kakhulu kodwa ngicommente kakhulu ngezinto ezithile. Kutholakala ukuthi esikoleni leso sikole kuthiwa sebeyabonga nje ubone ukuthi akusahambi kahle nami bese ngixhumela kwesinye, kodwa ke sengike ngibone manje waphe mase ingane uyenze lezo zinto unganakile. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi isikole esangihlaba umxhole kakhulu engafunda kusona iZwelibanzi, uthisha wayengifundisa uthisha uMthabela noLucky uLithuli. Ngingasho ukuthi i-role abayidlala kumina bekhona bonke othisha bengifundisile abankulu kakhulu, imfundiso zabo zobuntu zabankulu kakhulu futhi kumina namanje ziyangilekelela noma sekunzima ngoba ukwazisana nokwakheka njengoba ngishilo ukuthi ngisemncane uma wami wadlala i-role ngokunjalo futhi nabo bayidlala i-role ngokuphelele. Gumede ngihlangana naye emva kokuthi sengithole umntwana ematshaleni uSiphamandla uLindelani Allen ongasekho emhlabeni, wadlula emhlabeni 26 years. Umntwana wokuqala ngangimthole ematshaleni eMlazi. Emva kokuthi ngithole lo mntwana ngabe sengiyisola ngibona ukuthi uma engifundise kangaka kade ngiyintokazi esiphika seweseli phezulukuthi ngisepolitikini. Ngase ngidecide ukuthi no, ngibuyela manje kutheni ngiyikhandle ngoba uma kwakunento ethe ekhaya uma kwathola umntwana kuphelile ngawo ngesikole usuyoyibonela. Ngase ngidecide ukuthi ngihambe ngibambela amatoho ngisebenza. By the way, ziningi indawo engibambe kuzona amatoho, ingakho ngithanda ukukhuthaza abantu ukuthi imali is not about ukuthi uzuyithole endaweni efanelekile right. Ngilibambile itoho eMajaldini mina, ngiyakwazi ukugeza inja umlungu nekati ngoba uma azi ukuthi uthola umntwana uzozibonela. Ngadayisa amabhodlela ukuze ngithole SMA kaSiphamandla akwazi ukuphuza ngoba ngangihluleke ubaba wakhe indlela ayinesikhwele ngakhona. Ngabona ukuthi ngeke ngimmele ngoba ngumuntu othanda ipolitiki. Manje uma engibona nje ngihamba nomuntu wesilisa ngiya kule politiki yami ngizothwala kanzima, ngahluleka. Therefore wasethuma hamba ke usibonele, ngisebenzela umntwana wami uSiphamandla. Emva kwalokho ngasebenza kaShepstone Wiley kubameli ngenza itiye ngisebenzela lo mntwana wami. Emva kwalokho ngasebenza eLalusha Mall ngitholele umakoti wasekhaya omuyi ngisebenzela lo mntwana wami. Ngihlangana noBaba Gumede, ngihlangana noBaba Gumede sengisebenza eLalusha Mall. Okay. Uma wami ngivuka ngihambe ngemsebenzini ngilala naye embhedeni kwaphela sengiyingane elungile. Yonke into nayo ingane yami ikhona sengithenja ngisafuna umuntu wesilisa. Ngelinye ilanga mengabe ngigcoba ngigeza sengihlala noBaba Gumede ngisashonga ekhaya sekunjalo sengiphinde futhi senginozama wami eswini. Uthi uma wazi wakhuluphala bo wazi wamuhle. Ngithi mina ma kusho ukuthi ngiphatheke kahle lapha eLalusha Mall. Angiboni mina ukuthi sekukhona ingane esiswini. So kuhambe isikhathi ngibothi hayibo khona umonakalo khona la, hayi bese ngishoke kuBaba Gumede sisuke lapha isiduma. uBaba Gumede kwakhona futhi ngasekhaya naye ngahlangana naye, angeke ngazi nami kwenzeka kanjani ngoba ngase ngithenje umuntu wesilisa angisamdingi. Kodwa mase kuthi uNkulunkulu uyazazi into zakhe ngoba indlela esahlangana ngayo nomndeni wakhe, indlela owangikhonza ngayo kuze kube namhlanje, naye indlela ngoba wayisebenzele eCorobreak uBaba Gumede. And ngangine wish after kade kwenzeke yonke lento ngithi uma ukuthi uNkulunkulu uyongipha umuntu wesilisa angangipha umuntu orich ngoba ngeke akwazi ukumelana nami ngoba mina i-wealth yami yokuthi ngisebenzele abantu manje umuntu orich uzofuna ukungishayela umthetho. uBaba Gumede saphilisana kahle naye kakhulu esebenza eCorobreak, nami ngisebenza eLalusha Mall. Ngaze ngathola undodakazi wami wavele wangilobola nabakubo bangithanda. ngashadela khona kaGumede. Umshado wami omncanyana wawunetex eyodwa nemoto eyodwa ngakamfundisi Shande Nanda unje umncanyana nje. Unyaka wena usawukhumbule nahlangana ngawo nenashada ngawo?
ngikhumbula kahle unyaka engashada ngawo ke unyaka ngoba ngikhumbula ngomfana wami wesibili uMthobisi ngashada ngo1988 ngoMay kanti indaba enkulu mina ngizale ngoMay 12 umkhwana wami wayizale ngoMay 14 uMthobisi ngaleso sikhathi ngangimzale ngoMarch sashada ngoMay so umshado wami waba zikhona ke izinto emshadweni phela ngoba amadoda phela uyawazi ukuthi awaneli kodwa nje ngaba naleso sibini sokuthi uma wami wayengifundisile ngayonke into nogogo wami wayisitshela impilo yonke into ngawubamba umendo wami kwabamnandi and into engangithanda kakhulu kwaBgumede umkhulu wasemzini ngizoxolisa ukumbiza ngegama kuthiwa umkhonjo wasebenza kakhulu ngoba uyena wamhlayisa phansi undodana wakhe wathi uyabona ke umakoti ngoba umthathe epolitikele cela ukuthi umdedela aqhubeke epolitiki futhi uzosisiza thina sinawo amanzi kule ndawo ngempela amanzi angena ngenxa yami ngempela ugesi wangena ngenxa yami nethimba lami bengilishile eqaleni ukuthi icollective yethu kodwa umkhulu wadlala irole enkulu empilweni yami nomkhona wami kwakwala noma sengizwe ukuthi yabo khona epolitikini la ukuzizwa sengathi uphelwa amandla uthi ngeke noma ungeke uxoxe kuyena kwenzakalani phela uyabona naye uyezwa into abayikhulunywa angiphusha athi hayi Zandi wangibiza njalo hayi Zandi hamba ngihambe angiphelezele and ngifisa ukusho kosopolitiki ukuthi ayikho into edlula ukuthembana phakathi kwamakoti nomkhwenyana mangabe kuukuthi uficwe ukugana usepolitikini okwakho kubalekile ukuthi 1 mengabe ukuthi uzobuya late akangayicabangeli umkhwenyana fanele ukuthi umazise ukuthi baba kabani njengoba umhlangano wami bungena u9 uphuma u12 sengathi uzophuma ngo5 ngezathe nje ngibona sengazi ukuthi uyadonsa awuzumtshela ama details ngoba indaba zasemhlanganweni siphelela khona uzokunderstanda azi ukuthi umakoti wakho isikhathi sini and usho ukuthi mawungidinga ngisendaweni ethile mayithanda ukuthi ayobheka lapho uzokuthola khona so nje ilonto esenze sa strong and nokuthembana ukuthi sobabili umkhona wami sasinokuthembana okuyisimangaliso kwanga ukuthi phakathi kwethu sobabili akekho owayezwa into ngumuntu ngaphandle naye mayeqonyelwa ngangezwe ngoba babaza abantu ukuthi ngizombuza agcine nenkinga lo muntu ongijelile nami ngangambuzi so sasiphila lo mpilo and yasikhulisa size sahlukana uhamba emhlabeni sino 23 years sihleli naye kodwa nje singakaze sibe angakaze angibeka isandla singakaze sibe nenkinga sinokwazisana yonke into ethu ihamba kahle kakhulu kuzokhumleka ukuthi uGumede uke waba ngukhansela waseThekwini amahlandla amathathu ogcine ekuthene abe ngomeya kodwa wahlala iminyaka emibili wase waboshwa esolwa ngamacala enkohlakalo ngifuna ukusho Tebo ukuthi izinto ezingiqinisile kakhulu leso ngasikhathi ngiward councillor la eMawoti ngehlelwa isehle engasoze ngasikhohlwa kwathiwa ngibulele omunye wayekade eyikhansela la eMawoti leso sigameko saba buhlungu ngendlela ongazange uyibone enhlizweni yami ngoba sangihambisa inkantolo kanzima kodwa akuphelanga ngisho u30 minutes mhla kuthiwa liyaphela lelo cala ubufakazi bungasaveli after kwade kwakhiwe lelo tulo lakhiwa abantu abathile ngoba ngithi mangibheke emuva ngithi kusho ukuthi bakhona ababebona ukuthi lo muntu uzokhula aba into ethile kungcono simnqinde manje angazafike la ifuna ukuya khona kodwa ngoNkulunkulu ngoba uma mina engikholelwa kukona ngikholela edlozini noNkulunkulu ukuthi mawumkhonza ngeqiniso ngoba uma wami wayengitshela into eyodwa sathi sepolitika skathi ikhathi zinzima ishubile athi mntanami angikuphathisi lutho ngoba ngazimuthi angazilutho ithi mawuphuma kwiframe lomnyango eshekhaya ngaleso sikhathi uthi inkosi ngiphuma nawe manje ungihlenge ngize ngibuye ngempela ngangibuye nangaleso sikhathi ke ngehlelwa lezinto ngayitshela lokho ngathi inkosi ngoba angikwazi konke ngibekwe kona mina ngeke ngikwazi kuyiphendulela wena uzongiphendulela wena uzongihlambulula futhi ngempela wangihlambulula ngempela laphela lelo cala ngangena kwaqhubeka ke kwezinye izikhundla engibekusona nakho ke manje sengiba usihlalo seThekwini region
sengiba nawo umeya seThekwini region. Sekuqhamuka manje into ethi sengidlile imali. Now namanje Tebogo angifuni awukazi ungizwe ngiphuma ngimeqongweni nginibiza njengabantu beindaba ngithi ake ngizontshela iqiniso ukuthi kwenzakalani. Ngeke nginitshele. Ngilinde inkantolo ikube yiyona engitshela ukuthi izithi mina ngidle le mali ngibe ngikusihlalo weregion ngine responsibility ukuthi ngibuke iphesi yabantu. Ngiyimeya yaseThekwini region ngine responsibility ukuthi ngibuke iphesi yomkhandlu ukuthi hamba kanjani. Remember Tebogo kade ngiwu-treasure ngiphatha imali njengemali for 9 years 3 years at a row ngingakaze kodwa lapho kube khona imali engiyidlayo. Lawo macala uGumede amenza ukuthi kuze kube imanje agqiqe izinkantolo ngezinsolo zethenda ka300 million amarandi yokuqoqa kaDoti okuthiwa kwakhatshwanisa ngesikhathi esangomeya. Ephendula ithimba ubese echaza ngomsuka walezi zinsolo waveza nokuthi yena amagatshe ANC eThekwini amthuma ukuthi ayoqinisekisa ukuthi umnotho wakumasipala waseThekwini kuzuzwa wonke umuntu kuwona kungazuzi idlanzana. Uthi wathi seqala esegcina isithembiso nomphako ayophathiswe ilamagatsha ebuza ngokungcela kweTheku kanye nangayo ithenda ekade ikhishelwe ukuthi kuqoqwe uDoti. Uthi ngaleso sikhathi wasithola eseboshwa. Asikwazi ukuthi mangabe sinethenda ka500 million edliwe umuntu oyedwa abanye abantu bangakwazi ukubeka lutho phezulu etafula. Konke sasikwenza within the law. uZandile Sithole noPhilip Sithole ngifuna ukusho ukuthi lolu hlaka likhona namhlanje nama officials zabo belekele amakhansela lwaphasiswa iCouncil yonke. Ingakho nje emkhandlo seThekwini manje whatever olwenziwayo qinisekiswa ukuthi ukhona u40% noma 30% ozoyibantwini ngendlela efanelekile. Kanjani na? Akuzi ukusuka nje ngokuthanda kwakho ngoba uyikhansela uthi okay nayithenda you10 rand sengifuna 40% uze kumina. Lapha ka business support kune We-Anc yo small business esasiqinisekise ukuthi uPhilip Sithole nethimba lakhe bazoqinisekisa ukuthi kwenziwe iadvertisement yonke into ibe clinical mengabenziwe ukuze wonke umuntu athole ngendlela efanelekile ngoba iTheku londla iTheku ze londle amaphethelo aliTheku. Ngiboshwa nini na? Ngiboshwa ngalesi sikhathi Tebogo sibhizi siqinisekisa ukuthi inhlelo ihamba kahle. Ngikhumbula kahle mangwa ama-archives omkhandlu sine executive yayikhona saba ne meeting executive after kade khona umsindo omkhulu eThekwini ongcola kweTheku na yonke into kubukhona nje ingqubaxa ke khona. Ngabe sengibiza umphathi dolobha nomphathi wemali ngaso sikhathi uChris Khuma no DCM wayikhona so sikhathi nenhloko omnyango kaDoti saba nomhlangano phecelezi okuthiwa i-in committee. Njengemeya sengithi ke kubona sekwanele indlela engithuka ngayo ungcola seThekwini. Kahle kahle umeya kona umsebenzi wakhe uclean iTheku. Umeya uqinisekisa ukuthi ushayelela umkhandlu ukuthi ibudget ikhona iphatheke kahle ama department ayisebenzisa kahle. Therefore ngicela i-report next week ngoLesibili i-report ezositshela ukuthi kwenzakalani ngale tender isikhashana muphi umonakalo aliklinwa ngani idolobha bayakhokhelwa abantu noma bakhokhelwa kwenzakalani ngoba khumbula thina ngenxa yemithetho esayishaya yokusivikela njengemakhansela asithintani nemali asithintani namathenda asithintani nalutho. So kodwa kuumsebenzi wami njengomeya ne-executive committee ukuthi sazi ukuthi kusebenza kanjani kodwa ukuthi ku-operatewa kanjani ubani okhokhelwa ini kwenzakalani awuthintani nalokho. Impendulo kwaba ukuthi isonto elilandelayo ngizibone sengizothathwa ama-Hawks. Ufuna ukuma lapho nje
ngingandi kakhulu. Ingakho namanje ngiconfident ukuthi iqiniso ngelilanga liyovela, ngingeke ngime phezukwendlu ngithi kwasuka phi kuyapi, kodwa iqiniso loyiveza lona njengoba nasekuqaleni futhi layiveza. Ephetha ingxoxo yakhe ekhethekile nethimba, uGumede uveza ukuthi ukuboshwa kwakhe kwaba isimo esinzima asekabhekana naso selokhu azalwa. Angikaze ngibuze ubuhlungu omngaka ube wazi deep down in your heart ukuthi usebenzela abantu honestly and uyazinikela, and mina nginekhadi Tebogo engangifika emsebenzini ngo-6 am uma ngabe ngifisa ukuyokwenza ama-report noma ukuyokwenza umsebenzi ngisebenza ukuyikhandla, ngoba la kakhongolo sesifundisa ukuthi uTebogo mengabe sefakiwe esikhundleni esithile kwathiwa nangu uTebogo wena uzophatha izindaba njengoba nje usemsakazweni. Mangabe kukhona la kubonakala khona ukuthi khona la kungenzeki kahle khona, abakwaziyo bona basondele eduze kwakho bakushokhe ukuze niphumelele bese nithi nonke wow siwenzile lo msebenzi. Ngangilindele ukuthi makukhona la kubonakala ukuthi kuyashoda kancane, okunoma ngize ngikhunyelwa amaphutha ukuthi ngebile noma ngenze yonke into engiyenzile, ukube kwakuyinto nje kwakufanele ukube kwakuthi khona okungixakayo kwakufanele phela kusondelwe kumina ngisekelwe la kubona ukuthi ngiyaxaka khona. Okungithusayo ke abasebenzi beminyango engangibasho ukuthi khona izinto abangayihambisi kahle abekho kumanje emsebenzini. Okungixakayo futhi uhlelo lokukhokhwa kwezimali emkhandlweni sesikwini phecelezi ekuthiwa i-Revenue Management System RMS engangikhala ngalo okune report yakhona yonke into kumanje luyashintsha emkhandleni kwenziwa olunye uhlelo okukhombisa ukuthi zonke izinto engangizisho within the law ngikwazi, ngoba ngase bese ngisebenze ngiyikhansela emkhandlweni seThekwini iminyaka ecela ku-23, so amakhona wonke omkhandlu bese ngikwazi kahle kakhulu. Kwangimangaza ke mase kuthiwa ngixoshela ukuthi khona izinto ebengingazazi ngixoshela, wabona nje ukuthi kuvikwa ngesithupha, kodwa ngifuna ukusho Tebogo ukuthi uNkulunkulu emuhle nakho ngifike ngaze ngala namhlanje and singena kuKhisimusi enginethemba ukuthi noNew Year ngizoba nawo, kodwa ubuhlungu baba senhlizweni yami babuyisimangaliso, kodwa kwadingeka ukuthi ngiyiqiniso for abantu abami, ngiyiqinise for ama-branch ombutho, ngiyiqinise for umphakathi wonke kube ngazi ukuthi akonakele kakhulu kube konakele. Nginethemba ke namanje ukuthi kuzofika esiphethweni ukuze umphakathi wonke nombutho kulaba banga-understand kwakwenzakalani balithole iqiniso ukuthi kwakwenzakalani. Engikufisayo ukuthi impilo ukuthi ngiphile ukuze bazi nabenzi bobubi ukuthi mawubophela umuntu amanqine enyathi uJehova uyamlwela akayilweli yena. uGumede wabusiswa ngabantwana abane, oyedwa wadlula emhlabeni unabazukulu abayi12. Uthi njengoba kuyisikhathi samaholidi uchitha isikhathi sakhe nabazukulu bakhe kanye nasengadini yakhe. Lo mbiko uhlanganiswa uTebogo Sibisi eka Ward 59 emawodi ngaphansi kaMasipala iTheku.